Asikubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa lezindaba mbukeli zikhona ku YouTube ngena kuyona uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba. Namhlanje ngihambi ngedwa kulezi indaba zekhethelo osukwini lwanamuhla olwehlukile nonzima. Shana. Kunjalo sothole usuku olunzima kakhulu namhlanje njengoba inkosi isilo samaZulu sikhotheme futhi sizotshalwa kodwa ke imininingwane izolandela. Ake sibheke ehamba phambili kusihlwa nje. Bebubulala inyonga abantu bayohlangabeza umzimba wesilo samabandla njengoba ubukhishwa emakhazini ubhekiswe esigodlweni. Wena wendlovu ayede abashongo la dumisa abashongo la dumisa abashongo wesuleli phezu bathi ushilo bandabakasha. Bekungekho ngisho indawo yokubeka unyawo njengoba bebengangozule emakheni abantu bebemi onqenqemeni lemigwaqo bezohlonipha okugcina ingonyama yesizwe samaZulu njengoba umzimba wayo ubusuka emakhazeni endawo kwaNongoma namhlanje uya esigodlweni. Lapha umzimba wengonyama yesizwe samaZulu ubusuka emakhazeni olubangise kwesinye seyigodlo zesilo. Emotweni ephambili khona inyosi yesilo ubaba ubuze tsheni Mdletshe obelokho esithuke njalo isile njengoba sizotshalwa nje namhlanje. Abantu bebibonakala bezixongolole emgwaqeni bezohlonipha kokugcina ngci ingonyama kaZulu kanti iningi lithi libhlungu ngokukhothama kongangezwe lakhe. Hloniphana okubalekile kakhulu iqala lapho nje indaba before uqhubekele phambili nokuthuthukisana ke ngathi mawungcono kunomunye yenza nomunye abengcono njengawe kanjalo kanjalo. Ngiyakhala kakhulu nguNongoma sifile ngoba singabasebenzi bakwaNongoma silahlekelwe isilo besisikhonze kakhulu kuyo yonke into ebisilwela kuyo yonke zonke izimpi zabantu besifazane la kwaNongoma. Yebo nami ngitheka ngiphume ngize ngizoyibonela ngizoyidelela ngoba into mosayizwa ikhulunywa kwesinye isikhathi uyungakholwa kodwa namhlanje ngitheke ngize ngizoyidelela ngizovalelisa indaba ezitha sisihamba kahle hlangana lomhlabathi umuntu abantu bebathanda abantu. Imoto ebithwele ingonyama ibishaya ngolonwabo nyawo kanti kuthoma kufika ngasesigodlweni amabutho kaZulu ahlonipha kokugcina unomthebe wesizwe. Ingonyama yesizwe samaZulu kulindele ukuthi itshalwe namuhla ebusuku kanti ngokwesiko lwesintu abesilisa kuphela abavumeleke ukuthi babe khona uma kutshalwa ongangezwe lakhe. Akashongo njalo kandaba Zulu salwa nempi. Bejane phuma esiqiwini inyathi kaNdaba ejame ngomkhondo phezulu komzimvubu Nkosi ethombele ehlathini amanye amakhosi ethombele ezindlini sithilala uphumule nomthebe wesizwe. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli. Kuyimfihlo Shando kuyimfihlo kakhulu ukutshalwa kwengonyama namhlanje ingakho singakwazi ukuthi sixhumane nezintatheli zethu einkanise le kwaNongoma ehlala Nkosi. Kunjalo uzokhumbula phela ukuthi ngosiko empeleni ngokomthetho wakudala bekufanele singazi noma isikhotheme ngonyama bekufanele sazi ingonyama uma ngabe ke sekubekwa ingonyama entsha kwakunjalo ngani na kwakwenzela ukuthi kungabi nje nesikhala sokuthi kube khona mhlambe abafuna ukwenza utho njengamanje nakuba ke izinto sezithe ukushintsha kancane kodwa basalandela lapho ukuthi ezinye zezinto ngoba phela kuningi ngempela okufanele singakwazi okuyingxenye yobukhosi okwenza ukuthi ubukhosi beyilento futhi sihlale sibuhlonipha. Kanti semaphethelweni yamalungiselelo okutshalwa kwesilo samabandla kwaKhetho Mthandayo kwaNongoma. Uhulumeni waKwaZulu Natal ububambe isithanga imisabe indaba namhlanje kuseni malungana namalungiselelo okutshalwa kwesilo. Izinduna amakhosi amabutho omama izinsizwa kanye namatshitshi balokhu betheleke njalo esigodlweni sesilo kwaKhetho Mthandayo kwaNongoma bezobhonga emswaneni. Isilo sizotshalwa namhlanje ebusuku enkonzweni ezobe ingavulelekile emphakathini. Ngaphansi kwesigaba sokuqala se-lockdown izwe elikuso njengamanje bayikhulu kuphela abantu abavumelekile ukuthi bethamele inkonzo yomncwabo noma isikhumbuzo. Uhulumeni waKwaZulu Natal uthi ukutshalwa kwesilo kuzohambisana nemigomo yokugwema iCovid-19.
In terms of the live broadcast and pool feed, in accordance with the COVID-19 Alert Level 1 regulations, which are currently in place, which prescribe that attendance at a funeral is limited to 100 persons. Only a limited number will be permitted to attend the service. Inkonzo yesikhumbuzo sesilo samabandla izosakazwa bukhoma ku SABC kanye nakwamanye amaziko ezindaba kanjalo nasezinkundleni zokuxhumana. To accommodate mourners who may not be able to attend the memorial service physically, government wishes to advise that the funeral service will be broadcast live on SABC platforms and other major broadcast channels. In addition, arrangements have been made for both services to be streamed live on the following government online platforms under Twitter, under the hashtag RIP King Goodwill Zwelithini. Umengameli uCyril Ramaphosa ulindeleke ukuthi ethule inkulumo kulenkonzo kusasa. Inkosi uMandla Mandela engumzukulu wabe engumengameli ubaba Nelson Mandela ithi ubudlelwane bemndeni wakhe nesizwe samaZulu busuka kude esizukulwaneni sesithathu ngesikhathi ingonyama uDinuzulu kanye nengonyama yabathembu uDalindyebo bethamele ukusungulwa kweANC ngo1912. Ukusho lokhu ke kwakhetha umthandayo ngesikhathi eyobhonga emswaneni. Nengonyama yaseMalawi ingonyama yamakhosi Mbelwa ibiyobhonga emswaneni. We will forever remember, as the Mandela family in particular, the role Isilo played during the transition period where the country at large was almost engulfed by conflicts. And he played an instrumental role in restoring peace, not only in KwaZulu-Natal, but throughout the country. So we truly mourn with the royal family and the Zulu kingdom. And we came to sit and comfort their majesties, the queens, and the royal family to say that we share our heartfelt condolences on the passing of His Majesty. To me, I felt it would be an honor for me to come and pay my last respects here, knowing that we all came here to benefit from the wisdom that he had, knowing that he was the most reigning heir. There was a lot that we benefited from him, as witnessed by me coming here. That it shows that he had connections all over. He didn't want his people. He didn't want to disconnect from his people, because if it was somebody else, he was going to say that you people are now going to Malawi, we can no longer be related. But we are here today just as a symbol that he was a loving man. He was a father, not to the only Zulu nation, but even to us people who are in Malawi. We are spread all over in Zambia and Tanzania, which clearly shows that he was a loving father, and we are here to pay our last respect and to mourn with the family. Indlondle nophaphe ekhanda kamenzi ndaba ulalele lo muntu omemezayo sengathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama chithekile chitha ingqole endala kwamalandela besibindi buthelezi ngokukhuthazela umntakandaba yebo bebemthuka bebemcokofula bethu Zwelithini kayikubusa kayibankosi athi bamgcoba amafutha empepho. Ake sibheke ezinye hambe phambili namhlanje. Abasebenza nomthokozisi Ntumba bamhloniphe ukugcina enkonzweni yesikhumbuzo ebinomunye ePitoli. Ukushona kaNtumba kwasabalala nenkundla yonke ezokuxhumana ngenxa yomfanekiso wevideo owaqoshwa ngesikhathi sesigameko. Ushone ngesento ledlule ngesikhathi abafundi baseVets bebhikisha. Ubaba wezingane ezintathu nosanda kuthweswa iziqu zeMasters noba wenza kahle umsebenzi wakhe noza kwabo. Uchazwe kanje uNtumba ngesikhathi kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo sakhe eTshwane. Oza kwabo bathe izithombe zakhe uNtumba ezisabalele izinkundleni zokuxhumana azisoze zalibaleka. We're enveloped, as I said, with anger and heartbreak that the alleged recklessness and brazenness of the police, Mtholo lost his life. I think the visuals that we've seen on the media platforms, the memory of those visuals will take a long time to effade from our minds. Umthokozisi ubebhekele ukuthuthukisa izindawo zasemjondolo eTshwane njengoba bengumhleli wedolopha.
Ubewuthanda umsebenzi wakhe. He gave much of his life to his work as a town planner, wherein we shared him with his family as he was spending most of his time in the office at work assisting to eradicate and upgrade informal settlements in the city of Tshwane. Umndeni kaNtumba bungaduduzeki kodwa ubonge isinyathelo sabebesebenza naye. Kubhlungu bafo ukuthi sishiye kanjena. Ushiye ngalenhlelo oshiye ngayo kodwa asisesekho singakwenza manje. Ekhaya sifundisiwe ukuthi isiguqe ngedolo sithandazi. uNtumba uzofihlwa eBergville, KwaZulu-Natal ngomgqibelo. Kusenjalo amaphoyisa amane asolwa ngokudubula abulale umthokozisi Ntumba empikishweni yabafundi eNyuvesi eWits avele enkantolo yamantshi yaseGoli namhlanje. Usepiso Kekane, Sidros Mosio Tata, Madimeja Lehodi kanye noVictor Mohammed babhekene namacala okubulala, ukuzama ukubulala kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Uphiko oluphenya izenzo zamaphoyisa IPD ilona olwaphakamisa incomo zokuthi ke kuboshwe lamaphoyisa asophikweni olubhekele ukuziphatha kwabantu ngesikhathi ke sezibhelo. uNtumba wadutshulwa ekhanda ephuma nje emtholampilo eBramfontein khathi ke amaphoyisa idubula ngezinhlamvu zenjoloba ukuhlakaza abafundi ababebhekisha. Leli cala hlehliselwe umhla zingama-24 kwephezulu ukuze abasola bafake izicelo zabo zebheli. Donga kwapheka uZulu ivukuzane evukuzuba usuku nemini yabona ngumama osebandebeleni ubhejana odla bakayise phuma esiqiwini kade bekuvalele ungalonde ngakhabela hayi ngangezawuyise yebo sigqutswana sebenthi bakwalula ndaba kuphelele inqulwini eyakhinte. Siyakwemukela uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi bebebulala inyoka abantu beyohlangabeza umzimba wesilo samabandla njengoba ubukhishwa emakhazeni ubhekiswe esigodlweni. Njengamanje ke ake sibheke isinto esiqhutshwa uma kukhotheme isilo. Ukuselekelela ukubheka lesihloko sixhumana nabahlaziyi bethu besinto endlini zokusakaza SABC eThekwini. Sino nosomlando noma ke okungiyena owabe ebhekele indaba zolimi lesiZulu eNyuvesi UKZN uProfessor uSolwa Undela Ntshangase. Kanti ke sinaye futhi ke nowabe engumhleli weindaba lapha eSABC uNhlakanipho Zulu. Asinibekele sinamukele eindabeni zesiZulu bahlonishwa. Yebo siyabonga siyabingelela futhi. Ngizoqala ukuthi ke ngithi nje ukucaphuna la encwadini ebhalwe umntwana uZebulon kaNqama Zulu mayelana nokutshalwa kwengonyama lapha kwakuyisigameko la kwakade kusocongwe khona isilo esesakhothama uShaka. Lapha ke kuthiwa kwathi lapho esebone lombono wabatshela ayenabo ukuthi umzimba wesilo akavumi yena ukuba uyolahlwa ngoba sekuyamcacela ukuthi lona ube yiliwundlu lamakhosi ohlanga. Ngakho ke akatshalwe ngokwenhlonipho yokubekwa kwamakhosi ohlanga. Babulala inkabe eminyama, bathatha isikhumba sayo bawusonga ngaso base besibopha ngomzungulu bawutshala emgodini wamabele esibayeni kwaDukuza okuyilapho silele khona ngokuthula isilo sikaNdaba. Shando ngiyacabanga mhlambe ukuthi abahlonishwa bangasilekelela ukubheka ukuthi ngempela itshalwa kanjani ingonyama. Impela mhlambe sizoqala nje ngumgazi sicela umgazi usicacisele ngoba njoba nje kwenzeke lento eyenzekile abantu baseNingizimu Afrika bafunda lukhulu. Sicela usicacisele ukuthi uma ngabe inkosi ikhotheme izinkambiso nezinhlelo zokuyitshala zihamba kanjani. Ngibonge kakhulu. Ngokwazi kwami uma inkosi ikhotheme kuye kuqala kuhlale abomndeni kulesi simo ke sikhuluma ngaso kusho ukuthi kuhlala abantwana basendlunkulu kanye nalabo ababamemile ukuthi makuboniswane. Kungefane njalo ukufihlwa kwenkosi kuya ngesimo esisuke sikhona ngaleso sikhathi ezweni. Bese kuphinde kubhekwa futhi nesimo sendawo lapho khona inkosi ikhothamele khona nalapho izotshalwa khona. Kuphinde futhi kubhekwe nesimo somndeni uqobo. Lezi zinto ke uma zenziwa azingaze zingenziwa zivezelwe umphakathi.
kuyothi ke mangabe sebelibhungileke udaba benza nezinhlelo zokuthi sizotshalwa kanjani kuphi nini ngobani abazoba bekhona bese ke bephumela ke kube khona ke ozokhuluma ngwegunya lakhe ngokwesikhundla sakhe ebese esho ke ukuthi isilo sizotshalwa kanjani. Ake ngisho ke kwenye inkhathi njengoba lokho okucashuniwe kade ekhuluma lapho isimo ngikholwa ukuthi sasikuvuma lokho ukuthi kwenzeke kanti futhi omunye kungenzeka kube isimo asivumi ukuthi kwenzeke konke okulindelekile ngoba kukhona abakubonayo ukuthi kubucayi kakhulu ngokomndeni komunye futhi njengalona ke esikuona njengamanje kusho ukuthi ke indlunkulu ithe mayihlala ibheka zonke lezi zinto esengizishilo yasithatha isinqumo sokuthi ke cha umngcwabo uzohamba ngalendlela ke ozohamba ngayo emasikweni ke esintu kakhulukazi isiZulu kukhona ukuthi umbono noma izwi kumbe isinqumo sasendlunkulu uma ngabe sesishilo ukuthi izinto zizohamba kanje akekho nolungelo lokuthi agibele esihlahleni efuna ukubona ukuthi kwenzeke kanjani makuthi umphakathi awuzuba khona noma awuzubona isinqumo leso sasendlunkulu okufanele sihlonishwe kungabi khona nothi uyaxokama mhlambe ufuna ukuthi abone cha kufanele sihlonishwe akuyona into yokuqala ukuthi ke kube nezimo lapho khona kuthiwe cha hayi uma ngabe ke esefihlwa loyo ngikhuluma ngomuntu ke manje uma esefihlwa loyo kuyohamba kanje leso sinqumo siyahlonishwa Mkazi ake ngithathe wena Ndaba Ezitha lapha usebenze kakhulu ophikweni leindaba SABC namhlanje kubenzima kakhulu ukucoshela izindaba ezithinta ke ukukhothama kwesilo njengoba besilandwa emakhazeni umzimba waso njengamanje nje asikwazi ukuthi ke siye ngaphakathi noma ke sibe seduzane nje la kusetshenzwa khona sitshene ngomlando onawo ngokusebenza nesilo seyintatheli SABC. Ngingathi nje Vusi ngisebenze kakhulu ngingumcosheli wezindaba kodwa kukhona izinto ezinxantathu engiyibonile ngayifunda esilweni engathi uma ngigoqa ngithi isilo besiqhakambise kakhulu amasiko okungena umunxa wesikhathi samanje esingawubiza ngokuthi social cohesion. Ngesikhathi ke kuqhakambisa amasiko kusukela ngo1984 sivusa umkhosi womhlanga njengeintatheli ezazi qhuba umsebenzi womntatheli ngaleso sikhathi safunda izinto eziningi esasingazazi ukuthi kanti kuhle kanje ukuqhakambiswa kwamasiko okumanje kukhulunywa ngendaba yodlame olubhekiswe kubantu besifazane. Kodwa uma sekubuyelwa esimene sokuthi kusetshenzwa indaba yomkhosi womhlanga kuthathwa bona abantu besifazane baqeqeshwe okwenza ukuthi bangangeni enxakini yokuthi badliwe yijozi labantu besilisa. Ngiphinde futhi ngibone ukuthi isilo siqhamuke nomnxa wezokukhanda ukuthula kusukela sisengumfana. Ngo1973 kwaba khona iziteleka ezabankulu kakhulu ezweni lapha koMagenqa nakwezinye indawo sasiyifikela mathupha khona sizokhuza umsindo sikhulume nabaqashi okwakwenza ukuthi ke singene kakhulu ezintweni pheceleze ngathi ke iconflict resolution and management. Kuphinde futhi kube khona umunxa wesithathu engathi ke umunxa we-development ukuthuthukiswa komphakathi okuyinto ke leyo eyinkinga kakhulu eindaweni zasemakhaya lapho izinto eziqaqene khona okufanele isondezwe abakhule ngesikhathi sami bebehamba 20 kilometers umuntu eya esikoleni kodwa namhlanje isigodi nesigodi sinesikole kukhona ke izimo eziningi isilo esizichallengeile ukuthi kufike kuleso sikhathi bese kuba ukuthi esikhathini saso
sokuphatha ngingathi he was transcending from modernity to tradition lapho ukuthi yena ubone in-19th century wafika kwi-21st century esekufanele ukuthi kwenziwe izinto ezehlukile ngendlela eyehlukile kunesikhathi lapho oyisemkhulu ababenza indlela ababenza ngayo bese kuphinda ke kuba ukuthi into eyenza ukuthi indoda kwaZulu nomuzi ihlonipheke indaba yomhlaba iSouth Africa yonke kumanje inkinga yomhlaba ikhona ukhuluma ngendaba yama-land invasions ukhuluma ngalokho nalokho kodwa isizwe samaZulu ngaphansi kweNgonyama Trust Act sinomhlaba waso okuwukuthi ke asazi ukuthi kuyoqhubeka kanjani kodwa ke isilo leminxa ake siba kanjalo ndaba ezithi ngixolise kakhulu ukuthi ke ngiphazamise sibona ke indaba yesikhathi kodwa kunomunxa okhulume ngawo umunxa womuntu wesifazane nobukhosi kwaZulu so bheka lo munxa lo ngoba sinodokotela uGugu Mazibuko ngokuhamba kwesikhathi ongangezwe lakhe ke ukhothame eseneminyaka engama-72 kanti ke ubeseyingonyama esishagalombili ukubusa isizwe samaZulu ake sibheke nanku umlando wakhe siuhlanganiselwe nguSimphiwe Makhanya. Isilo uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu wabe eyizinyane lesilo uCyprian noNdlunkulu uThomo. Isilo sazalelwa esibhedlela eSt Benedictine kwaNongoma ngo-1948. Wafundiswa ekolishi iBhekuzulu College of Chiefs. Waqala ukuba isilo sesizwe samaZulu ngemuva kokukhothama kukababa wakhe isilo uCyprian Bhekuzulu kaSolomon ngo-1968. Ongangezwe lakhe wake waya ekubhaceni iminyaka emithathu ukugwema imizamo yokumsoconga. Washadelwa unkosikazi wakhe wokuqala uNdlunkulu uSibongile Dlamini eneminyaka engama-21. Waqala ukuba isilo sesizwe samaZulu ngo-1971. Lo mcimbi wabe uthamelwe izinkumbi zabantu ekubalwa kubo namabutho. Isilo savuselela isiko lokusoka abesilisa elabe liyekwe ngesikhathi sokubusa kwesilo uShaka. Lokhu kwabamba iqhaza elikhulu emzamweni yokulwisana negciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo. Ukuvuselelwa kwesiko lokuhlolwa kwamatshitshi yenye yezinto uBayede azenze ngempumelelo. Ngesikhathi sama-80s kuya kuma-90s kwadlula emhlabeni izinkulungwane zabantu ngenxa yodlame olwabe luphakathi kwalabo ababeseka i-ANC kanye ne-IFP. Sekuzobusa uhulumeni wentando yabantu ngaphambi nje kuka-1994. Uhulumeni wengcindezelo wanikeza isikhwama iNgonyama Trust umhlaba ongamahektha alinganiselwa ku-3 million. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Ake sithi ukubheka kancane umlando wamakhosi bese siyabuya sibheka umunxa wemkhosi. Nanku umlando ngamakhosi esizwe samaZulu ngokwelamana kwawo. Umlando ngobukhosi besizwe samaZulu. Ubukhosi baqala kuMnguni, yena owazala uLuzumane, yena wazala uMalandela, kwase kuza uNtombela, uNkosinkulu kanye noQwabe wesibili. uZulu wazalwa ngo-1627 waze wakhothama ngo-1709. Yena ke wayenamadodana amabili, uPhunga noMageba. Izintambo zombuso kaZulu zaqala zathathwa uPhunga owazalwa ngo-1627 waze wakhothama ngo-1727. Kanti kwathi uma ngabe khothama izintambo zathathwa uMageba owazalwa ngo-1667 wakhothama ngo-1745. uMageba wazala uNdaba owazalwa ngo-1627 wakhothama ngo-1763. Uyena wazala uJama ngo-1697 wakhothama ngo-1789. uJama wazala uSenzangakhona ngo-1727 waze wakhothama ngo-1781. uSenzangakhona wayenamadodana amaningana ayifaka phakathi uSigujana, uShaka kanye noDingane. Ngokusho kosomlando uSigujana uyena owathatha izintambo zombuso wesizwe samaZulu, kodwa ke akaphathanga isikhathi eside ngoba kwathunyelwa uNgwadi owamthola eBhukude emfuleni wamqhoqhobala wase ekhothama. Izintambo zathathwa uShaka yena owazalwa ngo-1785 wakhothama ngo-1828 njengoba athatha izintambo ngo-1816 okuyena umuntu ke othathwa njengombumbi wesizwe samaZulu. Kanti kwathi uma ngabe ekhothama ngezandla zabafowabo
Izindaba zathathwa uDingane owazalwa ngo-1888 wakhothama ngo-1840, kwalandela uMpande owazalwa ngo-1798 wakhothama ngo-1872, kanti wabekwa esihlalweni sobukhosi ngo-1840, walandelwa uCetshwayo owazalwa ngo-1828 wakhothama ngo-1884, yena walandela uDinuzulu owazalwa ngo-1868 wakhothama ngo-1913, kwase kuphatha uNkayishana yena owazalwa ngo-1873 wakhothama ngo-1933, kwase kuba uNyanga Yezizwe Cyprian yena owazalwa ngo-1924 wakhothama ngo-1968, wazala iNgonyama esikhotheme ngo-1948 uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu yena okhothama ngoLwesihlanu esebuse iminyaka ecele 50. Sithi lala ndaba omhle kakhulu onyembezi zophela ngaphakathi mhla yokhalela isizwe sakhe eThekwini eMadilamini kwaze kwagxuma umama omhlophe uMandlovu udade wabo kaJJ Boshoff kwabamhlophe abelungu. Shandu sigcine sithi sobheka iminxa yemkhosi evuselelwe isilo samabandla. Kuyona kukhona nomkhosi welembe, khona umkhosi wokweshwama. Kukhona umkhosi wokweshwama, umkhosi welembe nomkhosi womhlanga engicabanga ukuthi iwona odume kakhulu ngoba uvuselela ikakhulukazi entsheni yabesifazane ukuthi izazi ukuthi ngobani. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi usaqala abantu babedideka ukuthi yini. Kodwa ke uma ngabe usulandela kahle umkhosi womhlanga ugqugquzela ukuthi abantu bekwazi ukuziphatha hayi nje ukuthi babe uvansi. Yiyo ke lento mhlambe ke igcine usuyemukelwa nayi wonke umuntu ngoba phela ekuqaleni kwake kwacatshwa ukuthi hayi mhlambe ukuhlukunyezwa abantu. Kwatholakala ukuthi wonke umuntu uyalapha uya ngokuthanda futhi mawusubheka inhloso nqangi yokuvuselelwa yini ukuthi abantu beziphathe kanjani ukuze bekwazi ukukhula beyisizwe esiqotho. Dr. Mazibuko, isilo sibuyise imikhosi eminingi okhona kuyona negqugquzela ukuyiphatha. Ake sibheke kule mikhosi omhlanga, isivivane, ukweshwama kanye nomkhubulwane. Ngibonge isilo samabandla sigqugquzele noma sivuselele imikhosi emidala eyayikade ikhona kepha ngenxa yokuthi kuke kwafika ikhathi lapho bekunencindezi khona ebukhosini bakwaZulu. Kepha sithe sisithathile ubukhosi isilo saqhakambisa ukuthi sikwazi ukuthi sizigqaje ngobuzulu ngokuthi imikhosi emidala eyayikade ikhona ngesikhathi samakhosi akudala ivuselelwe. Umkhosi nje womhlanga esawuvuselela ngonyaka ka1984 sasibuka ukuthi uma abantwana ikakhulukazi bamantombazane bekhuliseka kahle bebhekwa bekwazi ukuthi baze bahambe bayokwethula umhlanga esilweni, lokho kuyokwakha isizwe esinabantu abakwazi ukuzithiba abakwazi ukuziphatha kahle. Sibuyile ke futhi savuselela nemikhosi eminye ebivele yenziwa kudala njengomkhosi wesivivane ngokuthanda kakhulu ukuthi ikhaya noma yonke imizi esizweni ikwazi ukuthi ibe nenhlalonhle. Siye savuselela umkhosi wesivivane okuwumkhosi wabantu besifazane esiwuvuselele ngonyaka ka2007 ukuze kukwazi ukuthi kunikezwe iyalo kubo bonke abantu besifazane mayelana nokuphathwa kwamakhaya kanye nokukhuliswa kwabantwana ngendlela efanele. Lo mkhosi ke obuye ubizwe ngokuthi umkhosi wezithungo ngoba kuhanjiswa izithungo zomhlanga esilweni esigodlweni. Mhlambe isilo ke besingagxilile yebo. Ungaqhubeka kancane nje mama ukuthi nje few seconds. Bengiqonda ukuthi imikhosi lena ibithinta bonke ubulili. Kwabesilisa umkhosi wokweshwama umkhosi weinsizwa umkhosi woselwa ukuze kukwazi ukuthi nabafana bakwazi ukuthi babuthwe baqine bakwazi ukuthi bakwazi ukumelana nezimo ezehlukahlukene. Mhlawumbe ke ngasekugcineni ngiyafisa ukuthi ngiphawule ukuthi kunesiko elidala elokusoka elalenziwa kepha ke lama ngekhathi ezakudala zelembe kodwa ke sikubuyise ukusoka kwabafana sesikubuyisa sesisebenzisana
nabezempilo ukuze kukwazi ukuthi kuvikeleke isifo sengculaza nokuthi bonke abesilisa nabesifazane bakwazi ukuthi baphephe ngokuthi kusokwe. Dr. Gugu Mazibuko Solwazi e-UKZN. Ake size kuwena kancane nje mkazi mhlambe u10 seconds ubumqoka bomhlanga ezweni sikaZulu. Ubuqoka bomhlanga iwona mkhosi loyo odume phela ukudlula yonke wazi umhlaba wonke. Umqoka ngani ke? Umqoka ngokuthi lana kugcwala amatshitshi ngokuthanda kwawo awaphoqwa eza azozigqaja ngobuntombi bawo. Kungagcinike lapho bese kuthi ke nasoke isilo nabanye abaholi bathole ithuba lokuwayala lokuwabonga qala bese liphinde liwayala ukuthi aqhubeke nokuziphatha kahle angazimbandakanye ezindabeni zocansi esemancane alinde kuze kufike isikhathi lokho nje kukodwa kunciphisa nomunye umbhedukazi esiubonayo la wokukhulelwa kwezingane zisencane kungagcini lapho nesifo sona lesi ke ebesenhlizweni saso isilo elwenaso kwaze kwaba sekupheleni kwensuku isifo leso phela sengculazi umhlanga ngaleke futhi kwalokho ubujabulisa kumuntu oyile mebona izintombi ziviliyela ebona izintombi zigida kuze ngisho nabanye bezizwe bezobuka ubuhle bukaZulu ezweni lonke jikelele. Hey Shandu uyabona isikhathi ngendlela esigijima ngayo mbukeli usabukele izindaba zesiZulu lapha ku SABC 1 ake sibheke ukuthi ababukeli baphawula bathini bona ngoba sibabuzile ukuthi bona ngokwabo bakuzilele kanjani ukhothama kwesilo samabandla nangu uzivuyile lizofezeka ukuthi angazi nokuba ngithini ngoba ngikhishwa isisu sehlule namaphilisi nemithi yazi ngibhlungu uMechingwenya yena uthi ugqatsi olufezile somkhumbula ngobuntu bakhe ibikumkane ibithanda zonke inhlanga may his soul rest in peace. Kanti ke unqubeko Khumalo uthi kakuvumi noma ngidle ngiyaqala ukuphatheka kabi kangaka ngomuntu engahlobene naye. Umeluleki baba wabantwana lothuli uthi enguqaphilile ubumbano olukhona phakathi kwazo zonke izinhlanga ezikhona eMzansi bekhalisa isizwe samaZulu. Kanti kusamkelo Hamilton wokugcina Shandu uthi benguni kunzima kakhulu emhlabeni ikakhulu kithi indlu emnyama ukusithela kukaBhejane kushiya imibuzo eminingi engaphenduleki ongangezwe lakhe obeqhuquzela kakhulu usiko. Asibonge kakhulu mbukeli ngembono yakho sithumele yona kuwona ke uFacebook. Isizwe samaZulu saziwa kakhulu ngokwazisa inhlonipho njengosiko impilo lwaso lapho omdala nomncane enikwa khona indawo yakhe ngesizotha nangenhlonipho. Kanjalo ke nasemagameni asetshenziswayo Shandu ekukhulumeni kwansuku zonke khona ajwayelekile nalawo asetshenziswa ke ukuhlonipha okuthile kanye isimo esithile futhi. Bayede onyama yesizwe Njengoba uZulu usebumnyameni ngenxa yokukhothama kanomthebe wesizwe isilo samabandla lilithoba lokucobelelana ngolwazi ngamagama asetshenziswa esimeni esinjengalesi. Amagama asetshenziswa uma kukhotheme isilo asiguli kepha siyadunguzela, isilo asishoni kepha siyakhothama, noma isizwe asisho ukuthi sishonelwe kepha sithi icala lisilahlile noma ilanga lishonile. Isilo uma sikhotheme isidumbu saso sibizwa ngomzimba, isilo asingcwatshwa kepha siyatshalwa, ithuna lesilo libizwa ngeliba noma idlinza. Uma isilo sikhotheme, indlunkulu nesizwe asikhali kepha baba semanzini, bashonelwe ilanga noma basebumnyameni. Bayede abashongo la dumisa abashongo la dumisa abashongo wesuleli phezu bathi ushilo bandabakasha. Ake sibheke kwezomnotho beluphansi uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Libiza u14 rand 87 cents edolini laseMelika libe ngu20 rand 65 cents kupondo kanti lungu 17 rand 70 cents ku euro. Ipula laseBotswana libiza u1 rand 34 cents. Ijesi ivale inkomba yezabelo iphansi. Kanti ke igolide libiza $1,731 i-ounce, platinum yona ibiza $1,188 i-ounce. Wela ngahluziwe ubiza $67.76 umphongolo.
Ake sibuyele ehlala Nkosi sithole udaba oluthi Meya yakwaNongoma uAlbert Mncwango ithi ke ukuphuma komphakathi wonke kwakuleya ndawo abancane kanye nabadala namhlanje kukhombisa khona ukuthi ke isilo samabandla bekuyisilo sabo bonke abantu. Ithi ke njengomasipala bazamile ukugqugquzela abantu ukuthi ke bahlale emakhaya ngenxa ye-COVID-19 kepha ngenxa yokuthandwa kwesilo bonke abantu bebefuna ukuzibonela ngawabo. Njengoba ubona abantu beze inkumbi bengaka abamenywa muntu bamenywe ubuhlungu ababuzwayo einhliziyweni zabo ngokwazi ukuthi obe nomthebe wabo beyigugu kubo usesusiwe phakathi kwabo. Ngiyezwa sizwile nathi siyazama njengabaholi ukuthi sishumayele ukuthi abantu bakithi singabe izoba isinyokotho ngoba lokho kuzonikeza ithuba lalesi ubhubhane lesifo ukuba lusingene lusiqede. Kodwa ngenxa yobuhlungu beinhliziyo abantu wonke umuntu ufuna ukuzoyidelisa ukuthi nempela lokho abakuzwile lokho abakuzwile ukuthi inkosi yabayisekho phakathi kwabo kuliqiniso. Wonke umuntu lakwaNongoma uthintekile ngokuba khona kwenkosi imthintile enhliziyweni zabo nasempilweni nje generally sithintekile ngoba inkosi bekuyinkosi yabantu isilo bekuyisilo sabantu. Njengobona laba bantwana bebancane kangaka bayibutho elisemhlangeni elizizwa linqunu ngokungabikho ngokuthathwa kwenkosi yabo. Ibutho elingaka abantu abancane nabo abazizwa benqunu abazizwa bekhodola ngokuzwa ukuthi isilo sesihambile phakathi kwabo. Ngakho ke nanxa umuntu engeke ayeke ukugqugquzela ukuthi abantu bangezi ngobuningi babo ngenxa yalesifo esikhona, kodwa kukhona lokho kokuthi einhliziyweni zabo bafuna ukuzoyidelisa. Wena wendlovu ayede abashongo la dumisa abashongo la dumisa abashongo wesuleli phezu bathi ushilo bandabakasho indlondlo kameze nophapha ekhanda ngabalalele lo muntu omemezayo wabasengathi uyakhala uyalila uthi igula likaJama lichithekile lichithwe ingwele endala yakithi kwamalandela besibindi ubuthelezi ngokukhuthazela umntakandaba bemthuka bemcokofula bethi Zwelithini kayibusa kayibankosi kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi kwamalandela. Uma usanda kungena ubukele izindaba zesiZulu lapha ku SABC 1 ithe ukunwetshwa kancane ngenxa yesikhathi esikusona namhlanje. Ingonyama ibicacelwe ondlunkulu abayisithupha nanku umbiko ngabo nezigodlo zabo. Uhlanga lwezwe njengoba lwacacelwa ngondlunkulu abayisithupha nje nezigodlo ziyisithupha. Kukhona esikwakhetho omthandayo, kwadla amahlahla, kwakhangela amankengane, kwalinda uZulu enyokeni bese kuba yisigodlo esisondini. Esigodlweni ngasinye kuhlala ondlunkulu ngokwezikhundla zabo. Ongangezwe lakhe waqale wacacelwa indlovukazi uSibongile Winfred Dlamini ngo-1969 kwaNongoma. Isigodlo sikaNdlunkulu uMadlamini yikwakhetho omthandayo. Amehlo engonyama yesizwe samaZulu aphinde akhangwa yindlovukazi uBuhle kaMathe owaba nguNdlunkulu wesibili wengonyama njengoba bacaca ngo-1974. Yena ke isigodlo sakhe sikwadla amahlahla. UNdlunkulu wesithathu uganela isilo umntwana uMantfombi Dlamini ozalwa ebukhosini baseSwatini. Uyise wakhe yingonyama eseyakhothama yaseSwatini uSobhuza wesibili. Kanti umfowabo yingonyama ebusayo njengamanje eSwatini uMswati wesithathu. UNdlunkulu uMantfombi uzinze esigodlweni sakwakhangela amankengane kwaNongoma kanti wacacela isilo ngo-1973. Ukucacela kwakhe isilo ngesinye seyizathu ezaqinisa ubudlelwane phakathi kobukhosi bakwaZulu namaSwati. Esigodlweni sakwalinda uZulu kuhlala uNdlunkulu wesine wesilo uthandekile uMandlovu ozalwa ngumfundisi uPaulos Ndlovu kanye nonina uMazondi. Indlovukazi uthandekile yagana isilo ngo-1988.
uNdlunkulu wesihlanu ukucacela isilo samabandla nguNompumelelo Mchiza bacaca ngo1992 kanti yena uzinze esigodlweni sesilo enyokeni nalapho kusingathwa khona umkhosi womhlanga minyaka yonke. uNdlunkulu wokugcina ukucacela isilo nguZola Zesuliwe Lamafu yena uzinze esigodlweni sesilo esisondini. Lala uphumule hlangalwezwe nomthebe wesizwe samaZulu. Shanda ke sibile eThekwini sibheke izigodlo noNdlunkulu bazo. Udokotela Mazibuko nomkazi nizoyiqokela nje ukuthi ubani ozophendula lo mbuzo ngizowubuza. Esizweni sakwaZulu zibaluleke kakhulu igodlo njengoba uzo amagama azo seyibaliwe. Zisho ukuthini ngempela ukubaluleka kwazo esizweni nasekwakheni ubunye nobumbano lesizwe? Igodlo zenkosi zibalulekile ngoba ziyinhliziyo yesizwe ngoba ilapho khona oNdlunkulu besizwe behlala khona nalapho futhi engathi ilona khaya lesilo ilapho khona esikhuthazekela khona ukuthi sithi uma siphuma egodlweni sikwazi ukuthi sibona sixhumane nesizwe sibe siqhamuka egodlweni. Okunye okubalekile ngegodlo ukuthi eziningi imikhosi yesizwe eyehlukahlukene yenzelwa egodlweni zesizwe okuyizigodlo zengonyama. Mhlambe ke nawe mkazi ungasitshena ngokubaleka kwazo izigodlo noNdlunkulu bazo. Uthi nje nqaphu. Angithi phela ke uma siza kwezentuthuko bona oNdlunkulu ngamunye nangokuhlukana kwabo uyababona abanye bephuma begqugquzela beya kwamanye amakhosikazi bekhuluma ngentuthuko ukuthi akwenziwe nje. Ngikhuluma nawe nje ngiyazazi ezinye izigodlo lapho khona oNdlunkulu babephuma bedakiwe emasimini kuyosetshenzwa. Ingani phela ezolimo beseduze kakhulu kukangangezwe lakhe lona okuyena ke osekhotheme. Akugcini lapho futhi abanye oNdlunkulu bebebuye begqugquzele nanga kwezemfundo ukuthi abantwana mabafunde ngalapho uNdlunkulu la ehlala ngakhona. Kuningi njengoba eseshilo umlingani wami. Kanjalo futhi nakwezinye isikhathi uma ngabe kufike izivakashi njenganami nje sengeke ngayivakashela kaningi ngihamba nabafundi bakwamanye amazwe uNdlunkulu ubenakekela ukuthi bayenza intando yesilo ukuthi akho umuntu ozophumela mbile uma ngabe efike ekhaya. Umuntu kufanele afike ekhaya athole ukunethezeka aphuma esuthi. Ingani uphuma esigodlweni nje lapho khona inkosi ikhombisa khona ukuthanda abantu bayo. Asibonga kakhulu ke kuzona ihambeli zethu beseThekwini Dr. Gugu Mazibuko usomlando UKZN Professor Ndela Ntshangase UKZN naye futhi ubebhekele indaba ezithinta ulimi lesiZulu nomfowethu uNhlakanipho Zulu owayengumhleli weindaba lapha eSABC. Sibonga kakhulu kunina. Siyabuya khona manje manga besibuya siyaqhubeka indaba. Wena wendlovu ayede abashongo la dumisa abashongo la dumisa abashongo wesuleli phezu bathi ushilo bandaba kulesi sigaba sokugcina seindaba Shandwa ke sibheke umunxa wekaqeda isizungu nesilo samabandla. Phela isilo samabandla bezithanda kakhulu umculo. Yingakho iqembu lembube iLady Smith Black Mambazo libhonge emswaneni ngohlelo lokuxhumana ngeinternet njengoba ikutshalwa isilo samabandla namhlanje nje. Mube bayede wena wendlovu thina la kuleli Smith Black Mambazo sidabuke kakhulu ukusithela kwelanga lamaZulu. Simkhumbula ongangezwe lakhe ngeziyalo ezinhle nezikhuthazo ukuthi sizithuthukise
sibumbane njengesizwe sihlalisane kahle nabanye abantu futhi siziqhenye ngokuthi singamaZulu sithi endlunkulu nasemhlabeni wonke dudu alale kahle ongamezwe lakhe bayethe wena wendlovu Inyosi ifana nosomlando njengoba isuke ibalula igigabe ithize ingonyama ethize ke yadlula ngaphansi kwazo. Inyosi ubuko kwakhe goqozile masango ihlaziyela eminye imiqa ibongweni zesilo samabandla. Sibonge nje ukuxhumana nalensizwa onhlakanipho Ndlovu kuyena othe akasithumelele nakho asithumelele khona. Njengoba ke Zulu omhle kakhulu kwazeka ekuthenini silahlekelwe ilanga lisishonele emini ngokukhothama ke kukababa wethu unomthebe wesizwe izibongo ezinye zezinto ebeyikhuluma ngempilo yakhe ongangezwe lakhe kusuka ezothatha ubukhosi ngisho esebuthathile ubukhosi izibongo zibalisile ngezinto eziningi nala ebeyibalisa khona ngobukhuni bempilo abhekene nabo ngesikhathi ezongena nangesikhathi sebusa njengoba ke inyosi ibalisa ke izizifake nomntwana kwaphinda ngene bethi unesibindi ebuthelezi ngokukhuthazela umntakandaba babemthuka bemcofela bethakana kubusa akakuba nkosi lokho kukhomba ukuthi babe khona ke ababengathandi noma ababengahambisani nokuthi yena ahlale ehlalweni manje ke la sibona ke incoma kakhulu umntwana waphinda ngene ube nesibindi ngokuthi ke eseke ke engonyama ekutheni ihlale ehlalweni isibuse ke lesi sizwe njengoba sazi ukuthi ke yona ngonyama ebusa isikhathi eside emlandweni wesizwe samaZulu uqasa likawasi komese ngwavyo sayinto hloko methandwa zibawu suka duze komuntu wami yakhulelwa fulathela ubombo lwabhidlika khuluma isuluthuethwe lapho kumabhunu bekwazonke ubhuti balokwashakwasha bathi ziyekelele zokomo kuyikhipha amakhalane hayisaluswe nguwe theluswe indlovu yakithi lapho kwakhethwa umthandayo umthunduluka uvuthwe ngenala ngokubuthayise hlekombhana vuma ntaba uvuka udla amadoda umlandeli wepoto eqotsayo socijile magwaza lo shayisa ququ impi eqathwe ngathanga etshitshi abezalwa ngumaswabhule lapho komgilishe emashi hoyikatha ngesinqe abesabungena ethwala isidloko ledlukulu sihlangu simaqapha hebo sinamanxeba sikudla ivuna yaba ngiyesaba ukukubiza ngegama hobuthi abankulu langakazi inkosi ngiyakithena leni eshado ushadweni mahlathi kweze phephandaba umthethe kajamo hlaba usamila sibekole dlukulu ngokodla shiye halela kwaphesha mgaqo ikhopha amaguni ngophela usejamela ubhejana opheshe mama uzusize usixoxelele onkulu kandaba indidandidane hebo yadidisa insuku namhla kwandaba eyobuya phesheya uzulu ledlukulu ebhekwe ngakusasa kanti inkosi ibuye ngayizolo tabezontorahi lapho kwabamhlophe wavula imgoqo ivalwa amadoda amabili ekuvalwa othi uzulu omhlophe balojeje ibhoshofu umehlomane ihlaba yawulawula inkosazana enkosi uKayishani hebukulethe egana kwaShamase halalingalele kaBhusho Madebeleni nyathi kandaba ePontos baqopela ephazele ngomanyasa obezalo ngumadwala lapha kwadukuza kwesikaShaka uNtaba omhle Mbukeli asibonge kakhulu ngokubukela lezi ndaba sibonge neshanele sithema sicela ukuthi sicela zithu kunwetshwa ngathi nathi ke sigadle ngesigadla ngakho siphose sivivaneni ukuhlonipha ubaba wethu uyavuma ngaphandle kwenkinga siphethe nje ngokuthi akekho umuntu ozokwazi ukucima umlando wakho uma wena ulwa ngawo yonke indlela ukugcina ungumZulu ungumXhosa uMpedi uMtsonga uMvenda uMswati uMsuthu uNdebele Khoisani kusezandleni zakho ukuvikela igugu lakho Shando kunjalo sothole impela lesi isifundo sawonke umuntu kungenzeka kube bekuyisilo samaZulu kodwa ke njengamanje sikhuluma na wonke umuntu waseNingizimu Afrika ukuthi ezigqaje ngobuyena Mbukeli asikushiye nevideo la ungangezwe lakhe edlala khona upiano isilo samabandla bakwethu ke sasiuthanda kakhulu umculo sithi lala kahle ndlondlo enophaphe ekhanda qasa lika wazi inkomo esengwa iliviyo siyabonga